Hayi lento yenzeke nini? Yenzeke ngo2012. Nginamanga. Yenzeke ngo2011 la ngasekupheleni kwawo. Imeya yethi ngaleso sikhathi bekusebani? Bekuse umnumzane uJames Nxumalo. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Ngaleso sikhathi bengihlala kwaNgcolosi. Kunendawo kuthiwa kwaNgcolosi la ngase Hillcrest. Bengisasebenza okhosini lapha kwa drama department. Umphathi kwakuse ubani? Bekuse umnumzane uSibusiso Desmond Khumalo. Ubradezi. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Ngithandana nentombazane yapi kwakubani? Kwakusindisiwe wakaMathenjwa owayeqhamuka ngala eXhobo. Kuphi nendawo? eXhobo. Uyakwazi eXhobo? Hayi angiyazi leyo ndawo. Mangithandana nentombazane ngiyithola yayinomntwana wentombazane. Sagcina ke samthatha ke lo mntwana wehlala nathi la emzini wethu. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Intombazane le isebenza phi yona? Beyisebenza ePine Town. Kunenye indawo laphana inkampani yendwangu. Wayesebenza khona ngene ebusuku. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Kuhambeke kwahamba ke isikhathi kwasho ukuthi ingane le umntwana lo uzalwa unkosikazi wayeseqala ukungena le stagini sokuthoba. Wayesenomkhubane engangawuqondi kahle. Wayenyamalala njalo ngekhathi zantambama azabuye ebusuku. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Wawenza ke lo mkhuba kakhe uthe isuka lapho angabe sabuye ebusuku bese buya njalo ekseni ngofoni nengakabuyi. Ngase ngithatha ke isinqumo sokubikela unina ngalomkhuba. Ngathola isimanga washo kungiqeda umfazi. Wathi ngampela ngihlushwe yini ngoba lengane ayizalwa yini. Hawu, kanjani manje? Wathi ngampela yini noma nginesikhwele ngifuna ukuyikhwela mina lengane. Wathi ngixakwe yini lengane mayisukiye kuntanga yabo. Noma imini ngifuna ukulala nayo. Ngaxolisa lapho ngathi cha kulungile nkosikazi ngiyaxolisa. Ngikhuluma nesala la singakhulumisani ngalelo langa. Ngikhumbula kahle ngoba ngisho nesihlanga ngisibhulanga. Ngathi mangithi ngiyamthinta wathi awungiyeke wena mthulu ngcole kabi khohlakele. Hayi zaqhubeka ke insuku aqhubeka amasonto zaqhubeka izinyanga indaba izokonakala nini ngesikhathi ngivuswa enye insizwa yakaNxumalo ubantu banjani athi hayi wemchunu salele kunje ngithi mina yini kwenze njani athi sekunakele phezulu ngithi yini athi sekutholakala isidumbu sengane lapha phezulu ngithi phezulu kuphi athi lapha ngenhla kwakubuka Khalo muphi lo wakamkhizi lo wakamkhizi uDM Sakazi. Angizwa ukuthi ngithini? Yebo. Ngithi mina ingane yaphi lo waqale wangifihlela ngize ngabona mangabe sengifike khona ukuthi cha uyu umntwana lo uzalwa unkosikazi ngoba wayesembuziwe nami ngake ngayikhulisa ngamvula ngempela ingubo wayesagqoke sona iskipa sakhe esimhlophe sase sinegazi ngoba wena amanxeba okugwazo ngezantsi wayengasagqoke lutho sasola kodwa ukuthi kuba anduba bulawe uqale wadlwe ngula nebalo odokotela baqinisekisa lokho emveni kokucwaninga. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Sahlala ke lapho sesilinda amaphoyisa nonkosikazi wayesefikile emduduzile amakhosikazi. Amaphoyisa abayisebuza ukuthi bapha abazali bonomntwana abesifazane bayakhomba unkosikazi amadoda akhomba mina athi amaphoyisa cha sacela ukusihloma ngimbuze imibala aqala ngonkosikazi ngithi ke athatha isikhathi esithi asibe ngaphezudlwana ke-hour nonkosikazi emveni kwalokho abesecela mina okwaxaka ke ngamathi cha mina acela ukuthi imibuzo ayongihlomela yona epolice station. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Masifike epolice station ukukhuluma sekushintsheni athi amaphoyisa cha sengiyaboshwa ke ngecala lokudlwengula nelokubulala. Hawu ayesho nokusha amaphoyisa ukuthi cha impela nonkosikazi wami usephenduke ufakazi. Ayesho nokusho ukuthi kusekuzwakele nangosibhengcele ngwane ukuthi mina ngibonakele ebusuku ngiqeqe ngesidumbu emveni kokuba inkane sengiyinukubezile maqede ngayo ilahla lapha ngenhla kokubuka Khalo. Ngiboshwe ke kanjalo ke ayekuboshweni kwami ke indaba ke kuthe ngikhumbula kahle ngelanga ngangizovela ngale inkantolo kwakugcwele qhandle nangaphakathi abantu babecula ingoma zomzabalazo bheka ngoba kwakukhona ngisho uphiko lwabesifazane lwe-IFP olwaziwa ngokuthi IFP Women's Brigade. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Ngaleso sikhathi umgqugquzeli we-IFP kuzolonke bekuse ubani bekuse umnumzane uAlbert Mncwane. Ngangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Ngenhlanhla ke ngoba babesho nokukhumbula kahle isihloko sephephandaba sasibhalwe ngamagama amakhulu ukuthi ishende lidlwengule
indodakazi yafika nonina maqedela ibulala ngesihluku. Nakuba ngingasakhumbuli ukuthi kwakuyiso lezo yini noma kwakuyilanga, kodwa phakathi kwalawo maphepha omabili babesho nokusho ukuthi ibhayili kufanele ngingayithuli ngoba ngesilwane esingafanele ukuphila emphakathini. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Ngenhlanhla-ke kodwa ibhayili ngayithola ngoba inkantolo enginabo ubufakazi obuqanda ikhanda bokuthi yimina owenze lokho. Kodwa kuyabe senginika umbandela ukuthi ngingaphazamisi uphenyo nofakazi ngingasondelani nabo okubalwa nonkosikazi wami ngoba unkosikazi wayesephenduka ufakazi wenkantolo. Hawu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Lokho kwase kusho ukuthi angisakwazi ukuya emzini wami. Ngikhumbula kahle impahla zami, imfunzana yami ngaze ngayithola kubani, umakhelwane wami uNgcobo. Usabelo. Usabelo. Ngathatha-ke impahla zami-ke manje-ke sengiyahamba ngize ngadadukelwa umfundisi wangala ngaseMaritzburg. Bazomkhumbula abaningi wedume ngey'nkonzo zamatende. Ubani kwakumfundisi uMkhize wayedume kakhulu ngala empophomeni nakuHasa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Hayi ngihlale-ke lapha kumfundisi, indaba izokonakala emnini emva kwey'nsuku ey'ntathu. Ila ngathi khona ngikhumbula kahle ngathi mangingena ngifica umfazi akasakhali kanti umfundisi ugibela umfazi ngesibhakela, ugibela umfazi ngesibhakela. Mangingena ngithi mina kodwa yini wemfundisi umshayelani unkosikazi? Futhi-ke wena njengoba umfundisi fanele ngabe uyisibonelo. Wathi hayi wemchunu ngicela ungangijaji. Asingajajani ngoba nawe wadle ulingane maqedwe wayibulala sikujajanga sihleli nawe la. Njoba ngemshaya nje kusho ukuthi usephutheni. NoJesu wabashaya abafundi ngeNkalvasi. Lathe lami wemfundisi nawe usuJesu yini? Ngisola ukuthi lamdina-ke lelo ngoba wathi wena ukhuluma kakhulu, wathi mana la ngiyabuya. Hawu nebala. Wayendlini la kwakuhlala khona amathuluzi wabuya nembazo. Wathi methi uyangihlahlela ngembazo ngavika kanti imbazi iyaxeka. Wathi meshaya ngale mbazi, imbazo yakhumuka yafika yashaya iTV. Wasala nomphini mayethe uthi uyangiphinda ngomphini wembazo ngavika ngase ngimbamba ngezandla ke sabambana ke manje sibanga lo mphini wembazo. Sabanga lo mphini wembazo loyo ukhona isiwombe la engangeke uyeke khona umphini wembazo ngichiphe ngesibhakela kwaze kwangena umvangela uBlose engingazange ukuthi wayekade bizobani. Wathi kodwa nenzani omadodana ganga amadoda kaNkuluNkulu. Kwaba ke ukuphelela kwami indawo ngiwaphela inkunzi embili zayengeke isahlala indawo esibene sodwa. Ngihambeke lapho ke kwaze kwasuka uBhengu. Wathi uBhengu hayi kodwa akasekho na uBhengu emhlabeni, usaba senkosini. Sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Wathi uBhengu wemchunu kodwa uhlaleleni ungasukumi ngempela ngoba izinto zakho zikumele kabi. Wathi kunenyanga engala eGoli ebuye eSwazini kuthiwa lenyanga le ibhuli yaqeqebula. Ngathi mina yini? Wathi yena athi lenyanga ikuphi iseKatlehong. Hayi nangempela ngahamba ngayobheka lenyanga le kwakuthiwa ubani leyo nyanga le bekuthiwa uGoje uNsibande. Hayi ngathi mangifika le nyanga ngathi ulisimanga ngoba ayikaze ngihlolele nokungihlolela. Yathi le nyanga lena hayi wemchunu angeke ngisakuhlolela ngichitha isikhathi sakho uthatha nansi imithi yakho uhambe. Abakini sebekhambele phambili. Hawu ikuphi leyo nyanga? Le nyanga ikuphi isezonke izizwe eKatlehong ezone 1. uGoje isibongo sakhe. Wathi khuleka nalicala eluzolweni sebenzisa le mithi wangitshela isebenza kanjani. Zabantathu izinsuku ngase ngiqala ngiyiphupha lengane lomntwana lozalo unkosikazi. Ngangimphupha egqoke sona isikibha lese simhlopha shona esigqokile engafake lutho ngezansi ekhala ethi ngibhlungu baba ngoba wenza ngalutho abantu abangibulala ngiyabazi webabiza ngamagama. Angizwa ukuthi ngithini? Yebo. La kwaqopheka khona umlando ngilanga sengisenkantolo la ngathi ngisenkantolo khona ngangisakhuluma bambona ngoC wabonakala esebhokisini lofakazi umntwana athi kodwa nidlalelani ngobaba ngoba ubaba kangibulalanga wayebasho ngamagama abantu ababulala baphuma abantu bonke enkantolo babaleka. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kwasala ijaji nomshushisi nezisebenzi zenkantolo la ijaji kwakusebuyisalukwazi somlungu lake lakhumula izibuko labuye layigqoka lwathi ngiyaguga namhlanje ngikaze ngikubone lokho. Wathi ngineminyaka engaphezulu kwama30 ngenza lo msebenzi ngiyaqala lokho. Wathi cha ngicela ukuthi inkantolo ichitheke ibuye ihlangane ngesikhathi esifanayo kusasa. Ngakusasa ekusena ngibange lisangena icala ngabizwa umshushisi. Wathi umshushisi cha wemchunu icala liyahoxiswa ngoba kunamadoda izolo afikile ayonikela emaphoyiseni athi yona abulala lo mntwana. Hawu wathini-ke manje unkosikazi? Inkukhu phela yanqunya unkosikazi umlomo phela kunkosikazi. Bhekayi ngoba lokho kwase kususe kufanele ngibuyele